Elaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika. Ingaphesheya kwelwandle siyabingelela igama lohlelo ke uthakathwa ngubani. Ikhona ke singakho manje igama lami ke uKing Sichaka ngokaluqa le iBlack Life TV bakuthi uyaqala ukusibukela siyabonga ukuthi ube engxenye yethu. Tshela abanye batshela abanye abangani babo ukuthi uzani subscriber ni like khona la kulomabona kude wena ukuthiwa iBlack Life TV. Igama lohlelo ke uthakathwa ngubani. La sidingida udaba labantu abanezinto ezokuthakathwa asebazi ukuthi bathakathwa ngubani bazama ukukhuluma nabo abanye abanyazi bakhulume nabo. So hamba basize sifike qathatha kulabo kuthiwa bayathakatha siza ukuthi bona bathini ukuyiphawulela ngalokho. Kodwa kwamanje asibengelele kwisihambeli sethu sinaso la ohlelweni siza ukuthi luthini udaba lakhe mase luyisigaxa nje selulukhulu. Mfowethu sabingelela. Yebo bhuti, hayi nami ngiyabingelela kakhulu. Kubalaleli bonke nakuwe nje njengoba ukhona apha. Igama lami ngingusipho kwaMavana. Udabuka le. Ya ndisuka le Eastern Cape. Okay. Yeah. Yini ulisikisike iconca? Ebizana. Yeah. Okay. Right. Njengoba silawe lana ke bhuti namhlanje sizokhuluma ngezinto ezithinta abantu nokuthakathwa ukuthi umuntu uthakathwa ngubani. Uthakathwa ngubabhuti. Intombi yami khona Jini. intombazane ebengithandana nayo. Yeah. Phofu nisathandana nayo. Kwangoku. Yabo. Kungoni lapha nje ndishaya uvalo khona into engene nayiseliswa. Yabo la ntombazane inokufika ndisela nama out ndihleli nama out vele ifike izone shouta ngikhwazele ibuza ba aniphekanga yini umntwana ndimhlambanga yini ndimshiye nabani kutheni nihle lapha ndiwahlambile namapenti wayo kuninzi nje and lento eqale kumnandi nami ndizibona ba nikhethile la wena ngibona ba kumnandi amajida angawalaleli izokhala amajida angawamameli and nje ngibona ba nami kumnandi and ngixabana namajida umjida xa ke wathi nje ndlisiwe ngixabana namajida ngoku inzima lento. Ukholwa kanjani udlisiwe? Ukhona umkhulu engike ndaya kuye wafike wanihlola wanika into bethi ndizoyisela uthe imboziso wathi nizoyisela yabo njengoba la ndiyazibona ba ndiyaflopa yonke lento endiyenzayo kodwa ndiyabona ba ikapheli ngifuna ukufumana into ezoyigqiba yonke lento iphele inhlobo. Uzwani wena ngaphandle ukuthi uyakushaya amahle namajida akubukanise nakubuza ukuthi washila ingane noma washila amaphenti. Yini enye izwayo eyenza ukuthi ubone ukuthi lo sisi lo hayi ungikhomise. Ukushaya uvalo nje. Yabona even nihlangana nomuntu wesifazane emgwaqweni. Kungathi nje ndibona enye indoda. Nje ngathi niphila naye kwelinye ilizwe yedwa nhlobo. So lonto indenza nibone sengathi andiyazi ngachaza njani lento kodwa nje ndikhethe kwaze kweqa kuyakweqa bona banami ayisekho ke le akukhethile kodwa kweqile kusengale kokukhetha. Okay. Injalo nje bhuti wami. Lo sisi lo omsola ngokuthakatha uhlala naye? Ngihlala naye bhuti. Mana ke nazana isikhathi singakanani manje? Sesino 5 years. Nazana. Sisazana. Ngesikhathi usuka le ekhaya uzala wawuzofunda? Ya bengizofunda nagqiba ukufunda nasebenza yena engakasebenzi wahlala wafika wazosimane sibonana afika ahlale 3 days aphinde kwabo ahlale 3 days ahlale eyoveki wagcina seze wazohlala sesihlala sobabini. Okay mfethu ngithatha ungibeke kwijeni yenu yothando usuku uqala ukumbona emgwaqeni noma amajida kupoint yesu nansi leyangane umshela nihamba nize nifike kuvumelaneni ukuthi senihlala ndawonye until manje ukushintsha kwejeni yenu othandweni mhlambe la ungathi khona kwaqala la kweza ingakho sengibona sekonakele ngoba le level isikanje ayisafana nale level yokuqala. La ntombazana bhuti wami ndadibana nayo emall ndihamba namajida lapho
ndihamba namajita nje ayikho into esiyiplanile besiyotya nje siphinde endlini hayi ndibana nale ntombazana ngithatha inamba yayo and ukuthatha inamba yayo on that time bengade nisafunda yona seyivele isebenza yona ngithatha inamba yayo ibuza uba busy ngantoni empilweni xa ndiyifonela late busy ngantoni empilweni ndichazela uba hayi mina nisafunda kodwa ndenza unyaka ukugqibela ithi hayi yona ibamba amatoho iyabamba phana pha it's all right mina ndibuza uba akuyongxaki nawo bas sibe ne-date sobabini sibonane izothi yona akuyongxaki yabo i-first meet up yethu yayise Pine Town la sahlangana khona xa sihlangana phaya ndiphethe vele njengomjida imali encane uba vele kufuneka kube khona ndibhekelele hayi umntwana abantu avela athi hayi uzokhokha nawe uyazi ke singama out then shuthi phela ndiwinile la ndiwinile all right ingabi nangxaki lonto usuku lwethu silispende libe right kube right nje manifika endlini masendibuyela endlini ngichazela amajita hayi amajita anifake nyani kuyo thwayi uright ngaphandle kwalaba zokucela imali engekho uright lo wazozenzela mayikhishiwe uyazithengela kuyena kuyothengayo iqale lapho ke nami ngiqale ngifaka inzipho vele nje umntwana ngiyabona vele ba la futhi nizophila kamnandi yabo kube right ukubonana kwethu okwesibini ngithicela anivakashele azobona la nihlala khona afike endlini nyani xa ifika endlini ufika nihleli nabangani bami abawu2 afike ndimthathe ngithi masiqale siphume siyothenga into etyiwayo sibe siyabuya ke size endlini xa siphuma ndiphethe R50 ephaketheni xa siphuma sifike estratweni izinto zaselokishini nama-fried namagwinya azothi yena uhalela intoni le yogurt le yakhona ibliss andi-afford because naku azothi hayi khululeka mina ndiyazenzela ngixhomeke kangentotini lo muntu aphinda andinike esinye isithombe futhi shuthi la ndizoba right kahle kusemnandi ndiyanikhetha futhi akanangxaki uyazenzela izinto akaphikisani into endiyishoyo yonke into endiyishoyo akaphikisani nayo uvuma leyo nto endiyishoyo ndibona uba la shuthi ndimnandi yabo kude kugcine la naye sendimbona uba naye shuthi seyandithanda uyandibona uba loluphi uhlobo lomuntu yabo naye seyandithanda naye senako ukufika endlini abuza uba namhlanje ubhizi ngani ngicela ukuzohlala nawe imini yonke all right afike nyani sesiyathandana ke ngoku sekumnandi nje sekumnandi saba nengane kuthe lapho xa siqala siba nomntwana kulaqale kwashintsha khona izinto ukushintsha kwezinto azivelanga zishintshe nje qale kancane kuba beningazi noma andazi noma uinfluencewe yifriend ngama-friends wakhe noma bekusenzeka ntoni cause kwaqala kwathiwa lo mntwana ngowethu sobabini and nguwe utata wakhe kufuneka wondle lo mntwana wena uyakuthemba ukuthi umntwana wakho ndandithemba on that time kodwa ngoku angisathembi why ngendlela ekwakusenzeka ngayo cause nombuzo othi lento ayenze wayenza kimi bangakhe sekuyasayenze kubo into onenza ucinga ngolhlobo khona into owakwamsolela yona mhlawumbe ayenza ngasikhathi nithandana ixesha elininzi bengenguye umuntu ophatha ifoni yakhe kodwa sometimes bekunama calls angenayo abuzayo ba uhambe kanjani yonke la nto xa ebefikile yabo dingazi noba mhlambe nibe nomqondo oba mhlambe ngoku afika apha kum mhlambe usuka komnye umjida yabo
So bekubaza izinto ezikanjalo izezo izinto ningasazi noma la mntana ngowami nyani na. Yabo. So asigijime ke ntanga zamashinga siyela ekuthiwa khona usuthi ke manje usubona izimpawu zokuthi lo sisi lo ukusebenzile. Athina amajida bathina abanewenu ekhaya mawubaxoxela mhlambe ngenkinga ozizwa ubhekene nayo. Lento iqale emajideni bhuti wami. Iqale emajideni bese ngingenalo ixesha lamajida. Ukuspend ixesha lamajida. Every time sengihleli nale ntombazana. Sure. Lonke ixesha endilifumanayo nihleli nale ntombazana. Amajida ayashathi hayi sekudyisile lo mntana. Tipraz ningayisho lento enishoyo. Hayi sekudyisile lo mntana. And ngendlela ekwenzeka ngayo ngendlela asho ngayo the time esisho uyacasula khona lento iba ngaphakathi kube ngathi ngavele nisuke nje kwasemntini osholonto kube ngathi nje ngavele nisuke kwala phenduka isitha sakhe semntwana yabo divele nimfonele kube ngathi nje nimfonele ndithethele naye sibe semathandweni kube mnandi ngibalekela amajida cause angichukuluza ngalento ba utyisiwe till the ndihambe bendine khona ingxaki beninayo ngeke ndiyimention apha dakomnye utata phaya oboniswayo onguye ofika washo ba wavele washo nje ba khona lo muntu uhlala naye wakudlisa ngosuku oluthile and ngendlela wachaza ngayo wachaza usuku endilikhumbulayo nangalada nono wayithengayo la mntana ethi uyayihalela. Oh that day nihamba naye esitolo uyothenga amagwinya nithenga amagwinya nibhizi nithenga ama fast food yena uthi ufuna iyogurt qinisana amagwinyeni madoda amayogurt kanti uyazi ba ngizombamba ngapha okay kwayilonto lo tata ninike into athi hayi uzosela apha ufuthe uphalaze ingxaki sekuthini ke ekseni xa sekufuneka niphalaze siyaxabana futhi ukhona naye iyona nto siyilwayo ke siyalwa ke lapho mase kufuneka niphalaze sixabana lapho ngoba wena usuke emsebenzini nakasebenzi khona yabo sixabana lapho ngiyakuzwa bhuti ngoba isitori sakho sengizizwile sihamba kanjani sesafika la ake ngibheke ke manje side lokuthi uzizwa kanjani wena awunayo lento ekuthiwa isikhwele extra manje ngekho eduze wakho noma mhlawumbe uzwa kuthiwa ubona ledlule hamba nomuntu wesilisa noma mhlawumbe yo bhuti wami yabona nje kungoku khona ndazi noma yini banivuke nasela lanto na lukhona uvalo ngathi uyanibona nje kwangoni lapha yabo kodwa esikhwele besi extra ngalendlela yoba benithini imfonela sometimes ndimfonele even kuvakala mhlawumbe ezothi kumjito odlulayo odlula ngendlela mina nizothi ngibani lo hamba naye bebusy and denza ama video calls no WhatsApp video calls ndifuna ukubona uba uhamba nabani bese luyenye indlela bese ngingelula uthando bese liboostiwe luyenye into bhuti wami manje ke mfethu mangathi uthola umlaphi la wendabuko ongakusiza ethi uzohlala kwakhe njengoba usho ukuthi nenkinga ukuphalaza mhlawumbe uzohlala kwakhe 3 weeks uzovuma lo muntu ukuthi usuke eduze kwakhe mawucabanga sizoxabana bhuti wami sizoxabana ngoba ke nami senifuna nje anisamfuni since sengisazi ba undiyityile lento endiyityileyo andityise yona anisamfuni eceleni kwami sengingamane kwenzeke yonto eyenzekayo sizoxabana impela futhi ndiyazi basizoxabana kodwa nje uncedo lona ndiyalidinga bhuti asibonga kakhulu ngodaba lakho nestory sakho sithemba ukuthi uzosizakala ngokukhulu ukusheshsha ndiyabulela kakhulu bhuti babukele emakhaba eBlack Life TV njengoba niluzwa ke udaba likamfethu ukhuluma ngokudliswa umuntu athandana naye oseduze kwakhe into eyenza ke lezi zinto ezifana lezi singayibukeli phansi ukuthi iningi into ezala eNingizimu Afrika abantu besifazane bayabulawa bayashawa ezinye zezizathu izona lezi umfowethu akhuluma ngazo ukuthi abanye babafowethu asibathetheleli kodwa sobe bengazenzi izinto ezingaphakathi kubona ezifuna ukukhishwa ukuze babuyele baba abantu abanormal sizokhuluma ngalezi zinto njalo makuvela ithuba ngasiyeke it's either ziyakholakala noma ayikholakala kodwa sizokhuluma ngazo
ukuze zazeke ukuthi ziyenzeke eNingizimu Afrika bakhona abantu abaphila naso. Uma kukhona-ke mhlawumbe nawe ufuna usixoxela ngakho sithinte nathi lapho ungabhala comment section yakho noma mhlawumbe ubhale lapha kwi-email okulula kakhulu usho ukuthi ungubani ukuphi singafika ukuzoxoxa nawe lelo daba siza ukuthi inkinga yakho ingaxazululeka kanjani na. Gama lami uKing Sixaka ngokaloqa kanti lo hlelo ke uthakathwa ngubani. Asiphinde sibonane kokuzayo sikhulume olunye udaba oluhlobodlobe ekhasini nisale kahle. Is the Black Life TV?